namuhla ngizoba nawe eparadise. Manje ke uma uSathane ke esexoshiwe lithi iBhayibheli ke nako ke nabantu Adam no Eva bazithola nabo basesilingweni sokona. Alibona igama kaJesu. Bazithola basesilingweni sokona and uNkulunkulu noSathane ebhekile ukuthi ya njengoba bonile nabo uzokwenza lokho akwenza kimi. Lokuthi abaqoshe ensimini. Awanithi amen enkonzweni. And lithi iBhayibheli ngangempela uNkulunkulu efika mfundisi umngoma lithi wabaqosha ensimini. And ubaqosha kwakhe ensimini bazalwane wabaqosha bese lithi iBhayibheli wazobeka ingilosi. Uba igadi. Ukuthi igade nje ukuthi umuntu aqoshiwe la angaphinda kuye. Alibonga igama kaJesu. Ekuqoshweni kwethu noma ekuqoshweni kubantu bokuqala emhlabeni isitha sa-celebrate. Si-celebrate ukuthi hawu engayiqosha into ayakhe wayenza ngomfaniso wakhe. Wayathi ayifuze yathi ayibuza hawu engalenza uNkulunkulu ukuthi aqoshe uAdam noEva kodwa ethi bafana naye. uSathane waselebrate eselebrate nje ukuthi nathi siqoshwe njengaye asisekho kwiplan nakwingcenye kaNkulunkulu akithi amen enkonzweni. But kunento angayazanga mfundisi uSathane ukuthi noma uNkulunkulu asiqoshe ensimini kodwa akasiqoshanga enhlizweni yakhe. Hallelujah. Yabona isishintsha yonke ke le. Isishintsha yonke. Njengoba esikhipha enhlizweni yakhe uplan indlela ukuthi sobuya kanjani. Ngoba njengoba asabi sodwa. Oh no Jesus Christ. Okay, miss. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Noma kunento ekhulu eBhayibheli elithi uNkulunkulu edala umuntu wambumba ngomhlabathi. Kodwa bese lithi uNkulunkulu waphefumula. Yabona uma unganakile wazocabanga ukuthi iBhayibheli ikhuluma nge-breathing in ne-breathing out. Uma kudala umuntu lithi wambumba wayesephefumulela kuye. Lento ethi uphefumula kuye lithi wathatha a certain percentage obuNkulunkulu bakhe wayifaka kumuntu. Manje njengoba eqosha uAdam noEva uyabona ukuthi akaqosha abantu kodwa usiqosha yena noma esezulwini kodwa uyaphila nasemhlabeni noma wasiqosha ensimini kodwa akasiqoshanga enhlizweni yakhe. Manje njengoba sihamba nje ulokhu eyiqina indlela ukuthi ngingenza njani abantu babuyele kimi nithi amen enkonzweni. Namuhla ngizoba nawe. Ufumtshela ukuthi uSathane kumele azi ukuthi wasiqosha ensimini kodwa akasiqoshanga kuye. Hayi nje awusesigcwele enhlizweni yakhe. Yabona sesigcwele ubona ngasesigcwele enhlizweni yakhe ubona ukuthi kwathi noma sesiqoshile kodwa wakhipha isithembiso ukuthi one day wena wasifazane uzala umuntu that will crush the head of the serpent. Awuyini noma siqoshile kodwa usayizama indlela ukuthi umuntu abuyele kuye. Webasalwane uNkulunkulu akadeli ngomuntu. Kwala noma abantu sebamakile bathi hayi ke kuphelile ngosibanibani. As long usaphila umuntu uNkulunkulu uyakwazi ukusondela eduze kwakhe. Bathi noma lahlwa abantu kodwa kuye aqamba amasu ukuthi olahliwe emhlabeni angabe umlahla kuye. Noma wasiqosha ensimini kodwa akasiqoshanga. Hawu kanamene enkonzweni. Akasiqoshanga kuphi? Washo ukuthi ke njengoba umuntu yaphuma uJesus Christ. Uyabona nje uyayibeka ingelofu kodwa inhliziyo yakhe ebuhlungu. Wajabula uSathane athi ya nase siyafana. Kanti akazi uthina njengoba siqoshe uNkulunkulu sasigcinela indlela ukuthi sobuya kanjani. Jesus Christ. Zafika izinto sithi siyamusibuyisela kuye kwacaca ukuthi cha asikwazi ukubuyisela kuye. Sibuyisela abantu abahluleke njengathi. Anithi alibonga igama lenkosi. Afika abantu that God anointed. Kwafika uMoses, kwafika bonke abantu ongabacabanga abasetshenziswa uNkulunkulu. uNkulunkulu ebabheka kwasho ukuthi nabo banawo abamaphutha kodwa wahlala ehlukumezekile. Wasala uNkulunkulu nesikhali ukuthi yiphi indlela umuntu angabuya ngayo. Ngabe njengoba belahlekile nje akalahlekile yedwa uhamba nobuNkulunkulu bami. Noma ngafika ethaveni akahleli yedwa
ingakho noma sebadakiwe bacinga ishuba bafaka ingoma yegospel ngoba kunento engavala utshwala kunento engavala ukubhema kunento engavala nezindaba kunesikhala sobuNkulunkulu noma wasikhohlwa waka wamlahla umuntu athi usagcwele enhlizweni usakumzimba ngiyasebenza waba wamlahla umuntu kanti enhlizweni akaphelile hey kanti enhlizweni usekhona kanti mningi enhlizweni uma ekhuluma ku-status kanti ukhuluma nawe izinhliziyo ibila kanti cha wasuka sheshe wamlahla kanti akaphelile hayi uthi ngiyangizima mina ngisemsebenzini ngiyasebenza ngithi mina wakamlahla umuntu wamlahla emlonyeni akusafuni kanti ugcwele enhlizweni uma umbona ehle ucathi uzekukathi useyisela kwezinye indawo uzobuza ingane ukuthi akashongo lutho ngamtho hayi lutho akashongo lutho washeshe wamlahla kanti usagcwele akashongo lutho yini ubuza ingane ukuthi akashongo lutho hayi noma ukuthi vele khona ngifuna ukuthi ngiyabuza nje wenze iphutha kumele uvuke ukuthi ngenze iphutha namlahla emlonyeni kanti usagcwele enhlizweni manje usathane-ke wasibona siphume ideni wathi ucabanga ukuthi kuyaphela ngani kanti sisekhona enhlizweni kaNkulunkulu kanti sagcwele enhlizweni uNkulunkulu uyacabanga nje uyacabanga ukuthi ngizobabuyisa kanjani Jesus Christ njengoba wafika u-Isaiah waprofetha wathi sizalela umntwana sanikeza uzanye indlela njalo uzanye indlela ukuthi sizalela umntwana siyiphiwe indodana kuthiwa ngisho umbuso uyoba semahlombe akhe usathane wacabanga ukuthi hayi yabo njengoba beprofetha kanje mhlawumbe uzozalwa kusasa wabona ngazana umuntu wahleka wathi hayi nina nixabene nanetori ya wacabanga ukuthi akasekho umuntu oyobuyisa umuntu noNkulunkulu hey uyabona njengoba sasiphumile nje uNkulunkulu esikhiphile ensimini sihamba nje la sidukile sihamba siyiphethe wathi uyayicinga indlela awuyayicinga indlela yabona nje njengoba mfuthu ngomuntu unenza lezi inkonzo usacinga yona nje indlela uNkulunkulu uthi uzombuyisa kanjani kodwa bangakabuyisani naye hayi awuzana akwazi ukuspenda imali engaka shona ivike engaka ucaba ukuthi senzela ukuthi nje ukuthi kade kagcina icontent akusacinga nje umuntu ngoba uNkulunkulu no matter the cost as long ubuye umuntu no matter the cost no matter the cost yeah no matter the cost kodwa uyayibheka nje indlela ithi le ndoda Jesu ngikhumbula ngifike embusweni nakho uthi namuhla ngifuna ukubona uma sakuyisa umuntu uJesus Christ uma sakuyisa umuntu no matter the cost no matter the pain as long umuntu ebuyele ekhaya ayi ungalenzi iphutha lokuexita lomhlaba ungabuyisana ngani hey wakhonza kamnandi kanti ngicabene ungaze amaculo esonto ntanazana naye ngafakazi kanti anihlangananga noJesu ngoba wonke umuntu kumele benelanga laphathiswe la ehlaba enhliziyo yakho awukwazi uma wajoyina unenkingi uzoba nenkingi ngoba kufunanga ngoba uyothi uyafika ngale kanti ngicabene sifane sivelo futhi lokuhamba sicabanga ukuthi sibuyisene kanti asibuyisenanga ngoba umuntu nomuntu kumele ayivumele yena ukuthi inkosi bengingolahlekile kodwa manje ngibuyela kuwo ngithi mina uma kuzobuya umuntu no matter the cost lithi Bible noma lusi uyayishiya izivesi 99 acinge nje yodwa and uma kusacinga yodwa wena osubuyela ekhaya ungacabanga ukuthi kuyawastwa until uze kuduke wena until uze uduke wena uthomile ukuthi basenza njena nje ubona iwaste yena uthawe yazi bengesikhoze ngesonto until asephelelwa amandla yena adinga the same setup yenkonzo ukuze uyabona uma kusacinga leyo nto ucabanga ukuthi uJesu uyawasta until uduke ingane yakho hey uthi makhali wasixosha ensimini wasixosha ensimini kodwa asixoshanga akasixoshanga manje ke samba lapha kithi silokuNkulunkulu kodwa samba endaweni zehlazo hey yabona ingakho umuntu athi wenza isono vele uyisono ngoba sekufakaza lento kuwe ngaphakathi ngoba lena kayicimeki noma ungayivala ngotshwala uma kuphela utshwala lokhu ivukile nje ivuselele ay utshwala nophawu wena noNkulunkulu kuwe ngaphakathi ukuze kuthiwa wena mbona impilo athi uyisangifuna senokuthola athi ngimbize seseduze uyabona into kumele yazi ngoNkulunkulu uNkulunkulu nomesobala kodwa uyafunwa
ngoba lapha ekholweni indlela yomuntu individual journey. Ungathi umihubo nisahubeka ucabanga ukuthi uxabene naye. Wasixosha enhlizweni, wasixosha ensimini, kwasho ukuthi sigcwele enhlizweni. Manje akayibheka indlela uNkulunkulu ukuthi uzobabuyisela kanjani. Uzobabuyisa kanjani. Manje ke ngifuna masibheke ukuthi uNkulunkulu umuntu bambuyisa kanjani. Ungaphumi kade uswafunywa. Ungaphumi usafunywa. Umuntu kunomuntu uhamba egcwele uNkulunkulu. Ingakho ngelilanga uma lento uyiziba ungayinaki uyizwa ngelilanga. Uzo nje ugcwele ihubo. Yabona uthatha uyashanela endlini kodwa lokhu uhlabelele nje. Ngoba baba ngathi ungenwe namhla vuka nje lento ongayinaki uthi unayo. Yamuza ko bese bhala iBhayibheli uma khuluma ke nomuntu noNkulunkulu ukhuluma ngokuthi ke in him we live. At in him we move. At in him we have our identity. Loyo equation iyodwa mfundisi sathana yamhlanje. Uma abazali bengabamba lento ukuthi kuye siyaphila, kuye siyahamba, kuye siyayifumana. Uma ibandla, uma umzalwane ebambe lo sequence, ngeke the devil will never defeat you forever. Ngoba lento ethi in him we live. It means Jesus is no longer a name but a location. Usayindawo manje. Usuyakwazi ukufika kuyo kahle. Usiyakwazi ukufika kuyo uhlala ukashe bathi bayakhrifa babhekisa ngakuwe kungaphakama wona phakama yena. Base bayibuza ukuthi ngoba kade simzama yini akazame ukuthi akusesi wena ophilayo kodwa sekuKristu ophila kuwe. Let that in him we live. Ukuthi ukuphila kwakhe usayiphathele. Oh Jesus, no let in him we live. Let in him we move. Twana mukorobo wena. Ukoroba kanye naye. Ngoba kwa yini movement oyenza that is outside of Christ. Twana kusensimini uhlabula. Awuhlabuli wedwa. Kodwa uhlabula kanye naye. Ingakho noma bekunenjongo ezingakushesha yahluleka. Ngoba ungenanga wedwa ensimini. Impela ufakile amakhambuthi kodwa wangena kanye naye. Ngoba awukho umnyakazo wenzayo ngawe. That's why in him we have our identity. So we say because I'm my class and follow pattern. My say class and go back to why. To say class, my class and go to hamba. To say class and I man. Go to umntwana kaNkulunkulu msindisile. Amen. Oh, usathana kafuna uyazi lonto. But you must know it. Ayikho impilo ngaphandle kaKristu. Wasixosha ensimini. Kodwa wangasixosha enhlizweni yakhe. Ibambe lento ingaphunyuka. Uma ke uJesu, uma ke uJesu eseyobethela. Siyolanda bani manje? Umuntu. Jesus had to pay a price. Bangumela bhadala ixabiso lokulanda wena. Kuthiwa ke uJesu uma yobethela wahamba inkantolo ezu4. Kodwa kuthiwa inkantolo ogcina ayihamba kwakuyinkantolo kaPilato. uPilato he was known as umshushiso nzima kakhulu. Iyodwa isicelo sakho. Find a fault in this man. Thola nje icala. By hook or crook. Ngoba lo muntu angimele simdedele. Size somlengisa. Hayi Nkosi yami. Singalifumana ngicala. Ngoba uzozala abanje ngayo. Ingakho noma bemhlasela ngosazi uJesu intela bafika kuye uJesu eshumayela bathi Jesu nabafundi bakhe anikho intela wabona uJesu uthi uma ngihamba lento engayilungisanga bazosala abantu bethi bashiyeza bacindezele ngalento wathi uma uPeter kushona ngasemfuleni nje inhlanzi yokuqala uzohlangana naye uyothola imali ngoba Jesus wanted to make sure akalishiye icala ngoba wayezolanda abantu. Manje bathi ke kuPilato ke uPilato uJesus bese kuthi iBhayibheli uPilato wamphenyisisa.
Ngambuza ukuthi ngabe wena uyinkosi nomphenyisisi. Uyabona wasebenzisa onke ama techniques ongacabanga. Umshushisa ngawo sebenzisa ukuthola icala kumuntu. Wayesebuya nalamagama. Wabuya nalamagama lithi wama phambi kwenkomo zabantu kwama uJesu kwama uPilate. Wabafowethu angifumani icala kulomuntu. Mina ngokuwe bese ngizo celebrate. Leli gama lithi angifumani icala. It means something to us as believers. Ukuthi uJesu ufanele ukhonjwa ngoba icala alifunyanwanga kuye. Mina ngiyavuma kunabantu kunoNkulunkulu la emhlabeni abaphafu labasiza abantu abavusa abantu ekufeni. Kodwa inkingi yodwa uthi nabo ngelanga lokwehlulela bazobe bekulayini. Ngelanga lokwehlulela nabo bazobe phambi kwesihlalo sobukhosi bazinande ngemisebenzi yabo. Kodwa yathi inkosi esikhonzayo balifuna icala, balibheka icala, balibheka icala bangalifumana. Nizothi ufanelwe ukukhonjwa lona, ufanelwe ukudunyiswa anganaka. Ushada bakana base awuthemba ufanele ukhonjwa noma engasakunikanga imoto kodwa ngomita yodwa akanacala akahlulekanga akadanga sono akubona bazalwane khona kodwa ufanelwe awukuvuka kuseni ufanele ubuko ufanele sibongo inokuthi icala balifuna kuwe icala baliphenyisisa balibheka icala balifuna icala uJesu kodwa bangafunanga ayethi inkosi ayikwalete imoto ayethi inkosi ayidanga sono ayethi inkosi iyalihlula ithuna nakuhlula ububi haleluya awukosana kanaqala ufanele ukhonjwe ufanele udunyiswe yasiba uthini ngokuthi khonza uNkulunkulu ongenakala abanye uNkulunkulu mhlawumbe behamba emhlabeni engcwabeni yabo kuthiwa ngalembuzi siyashweleza ukuthi konke akwenzile emhlabeni kosami siqala abadala bafike bamamukela ukusho uNkulunkulu ade khonza angizwa njalo kunoNkulunkulu abantu abakhonzwa abantu emhlabeni kodwa ngelanga lokuhamba kwakhe kuthatha isihlalo kuthiwa ngaleli incwazi siyashweleza yena ubaphilisile abantu kodwa khona izinto angasenzanga kahle bese kodwa wethu uNkulunkulu alibhekisisa icala abhekisa phezulu abhekisa phansi bakhona ukuthi ngabe yini esayithola bathi babheka amantombazane bangathola bathi babheka amangalo uJesu bangathola bathi babheka kwizinto zomhlaba bangokuphumulelo wathi lona yamela lona ngamela nilibhekile alikho haleluya uJesu amanakala kanjalo-ke nasokosana wangithi nasokosana-ke manje nababathu usho ibhambe selithi-ke manje ngakusekho ukulahlwa kodwa bakhona abangcwele yasibingisela kushumela ngempela futhi ukhuluma ngoJesu nje ingakho uma sekufika kuwe uswamukela uJesu kuthi sikhona izinto ezingalahla kodwa ngoba kuthiwa ukhonza uNkulunkulu owaqinisiswa wabe ngoba phela umuntu nomuntu uzala into efana naye Jesus Christ njengoba kanjani akadala ingakho meva ngidila ngakudela ngokushweleza uJesu akanecala uJesu akanecala inside way umefa nenature yale etha imvelo yababaza nayo ngoba yethu sokuthi saqala ukubona phambi komhlaba sibone nje umuntu oyefa kodwa engenalo icala awuthandamene nkozweni kanti-ke ngenzela ukuthi-ke uma kwenzeka ukholwa ungayitholi izinto oyithandazela ubonge lokhu uthi uNkulunkulu omkhonzayo ngiyaphinda futhi mase makufika abantu oklefa bethe akuthi uyakholwa noJesu uJesu womlungu lwakho wenze lutho uthi asengibonga into eyodwa nje abe noNkulunkulu banamabala kodwa lo simkhonzayo akanale kuthiwa njengoba enjalo-ke nathi manje-ke njalo usathane uma efika ezokubika
Yabona uSathane efuna ukugweba, efuna ukushaya. Manje usenenkinga yodwa. Usenenkinga ukuthi wena uzalo uJesu. You are forgiven. Into kufanele uyazi uvuka, uyazi ulele, uyazi udla, uyazi udrive, uyazi usetekisini ukuthi uxolele. Ungayidadi lo. Sokuthi uPilato wamaphambi kwabathi lona kanali cha. Sondela kancane, sondela kancane. Kungcono bakhona umhlobami bani. Umhlobami umuntu oyinkantolo. Uma nje manje ithi lo muntu lo akana cha. Isho lo muntu umfundisi isifethu gogo. Manje try sesicala thethe utha akana licala. Kusho ukuthi isifethu gogo. Kodwa uJesu was different. Ngesikhathi uPilato akanaqala akasho ukuthi akayikhaya uthi uyaqualifya kuba yiwundlu ngoba phela vele kufuneka ongenalo icala ukuyofela abanecala hayi ukuthi uJesu uthatha impahla zakahamba bathi uJesu anonalo icala kusho ukuthi vele njengoba sesiphenyisisile ngisho kwi-Old Testament uma iwundlu lizonikelwa laqala libe ukuthi alinaso isipho ngoba awukwazi ukolanda umuntu onesipho kanti nawe unesipho naye uJesu engithandela yona haleluya Jesu mina ngifuna sibonge isibanga into kuyo ukuthi mnandi kangakanani lento ayifuna manje akufuna uyikholwe lento ayifuna imali yakho lento ayifuna umthuthi yakho lento ayifuna ushwalense lento ayifuna isibanda sakho lento nje ifuna uyikholwe uphuma into lesozokukhipha imali wena nenonke nomileyo osani zoklusa nilahlela imali noma ekhona isikwana lento ayifuna ukhombisa ngibonga lento ifuna nje ukholwe uvuka kusethi ngithethelele ube nento ukuthi ngibona ukuthi inkinga ayifikile kodwa ngiphansi uJesu ungenayo ekhaya ngiyamthandela umuntu osakhipha imali zakhe zamama solution isikhona solution eGolgotha noma wasilahla ensimini kodwa akasilahla ngiyafuna ukuthi kangakanani nje ukubona ngibona ukuthi le mali emosha uyadlala ngabe uthenga iwiki ngabe khona okwenza ngole mali ngiyadlala ngayo imali engikubone ngenguzi ngabe ufake neyo indlela aluminium manje ngabe injakela ngabe nedisiv unayo nobhede ngabe ushintshile ngoba uyofuna isolution usunayo ngoba umuntu asepress wisdom esisha akudala kuyadlula bheka senza nokusha awukwazi ukuhlupheka usufika kuJesu there's something wrong because your effort is no longer needed. Amen. Tell my parents, what's caution to me? Now, when we had to go to the city, just do it. Say, seven, how much? Tell my parents, what's that to me? What's it caution to me? What has caution to me? Jesu kumbule. Ngifuna siphendule le mpendulo namhlanje. Namuhla. Ngizoba nawe. Ngifuna ukubona makufika kuJesu is never too late. Ngifuna ukubona namhlanje ukufika kuJesu is never too late. Kunezinto ngifuna uyishiye emva kwelemvuselelo. Uthi Jesu ngingasebudaleni bami ukuthi sengiyashiya manje. Sengithola ukuthi bengicabanga ukuthi sekulethe uma ngilahleka izinto. Hayi sekuze kakhulu. Futhi abantu bazobelahla kuphinde kuyedwe nensuku zokuphila. Inkosi ibona ifuna ukuzwisa umnandi baleni. Jesu. Jesu siyabonga. Siyabonga baba. Manje bebethi uJesu ke akanacala basho ukuthi ufuna ukuya esiphambanweni ngokweyiprofeti. Awukwazi ukuya ekhaya kanti awunalo icala. Nazi ezicayi ngicela ibambe lezi zinto uma uyirekhodi ngempela uma uyibhale lezi zinto uma uclaim ngempela uma uJesu esuka kuPilato waya endaweni okuthiwa kusencabeni wakuthetha kuya abathana siyama manje lethi waya endaweni okuthiwa kusencabeni wakuthetha kuya abathana but iBhayibheli ivesi izinto ezintathu
ezenzeka uJesu efike enqabeni. Kuthiwa number 1 ngoba uma ungena la enqabeni abantu babehlala ngaphandle. Kwakunesign kwakubonakala ngayo imicalo ulwinile. Noma ungalwina. Manje uJesu la ngaphakathi kuthiwa wathengena bamhlubula ingubo zakhe. Bamgqokisa ingubo yokubende. Oh Jesus. Ingubo yokubende kwakuyingubo egqokwa amakhosi. It was the garment of honor. Bona bathi bayabhuqa kanti bashinto. Manje siyamathi sondelana ngiyasebenza manje. Bona bathi bayabhuqa kanti baconfirma into ayiyona. Abantu bakaJesu. Ngoba abantu ababekhuluma inkulumo zokubhuqa kanti basovela into. Ayiyona umuntu awuthanda ukusenza ngcwele ojabula. Abavele kuye siqonisiwe. Lithi babenthina we under righteousness. Singukulunga kaNkulunkulu. Ungale kuyidifenda ukuthi umuntu hey wena uthanda ususala wethu uthi ngasho ngathobisa imali. Manga sevangeli. Into vele ngacela ngusisize nje. Thoba mfaka ingubo obende number 1, mafaka ingubo obende. Bathi bona hayi lo ingubo yamakhosi. But number 2 Jesu. Thoba mfaka umqhele wamela. Uyabona ke uma kufaka lo mqhele, hayi uzovela ufake nje. Babe nesineke sokujikisa. Yabona bawufakisise. Bawufakisise ngoba kunegama abalifuna kuye. Kuthi awuxoleleni. Manje uthi uJesu yini engikhethayo ukuzwa lokubuhlungu kodwa kuye wena. Kuthiwa bamfaka umqhele wameva uJesu sondelana manje sondelana. Ngoba manje sekumele sihlanganise izinto mfundisi kumele senze connotation. Uyakhumbula ukuthi ameva awavela ngesikhathi sokudala izinto se-creation. Yakhumbula ukuthi ameva was not part of the plan. Ameva avele emva kokuwa komuntu sekhesa umhlabathi. Oh Jesus Christ. Ameva ayisimboli yehlazo neziqalekiso. Manje uthi uJesu angikwazi ukuya esiphambanweni ngingayisolvanga into yesiqalekiso. Sondelana. Ingakho bekuyiphutha ukuhamba indawo ezithi ziyakhipha esiqalekisweni. Ngoba uJesu wadila nameva. Hey Nkosi yami. Yes. Ngiyasondela kuyiphutha ukutshela umuntu ukuthi njengoba izinto singalungi ukuthi ubaba wakho wahamba eqalekisile manje awukwazi ukulungela izinto ngoba ngathi ungathola inkunzi emnyama sondela. Asikwazi thina ukuyodila neqalekiso uJesu walunga nameva. Njengoba ilunga nawo nje kwakuyisimemezelo ukuthi bonke abazophola egameni lami abasangene eqalekisweni zomndeni. Ukuqalekisa nje mana ngisaqalekiseki ukuthakathe mana yazina yona sengahlukana nezwe lokona. Lalela awudingela ngithutha awudinga msebenzi awudinga esibhanda awudinga intamba awudinga iqhatha awudinga lutho. Wena uJesu wadila neqaliso zalini. Ukukhumbula inyama nje ihlaba inyama sidlayo ungafaki izathu. Tshela makanisa sakhulula. Anayinda futhi moyingcele ngaba nayinda funa silungise. Awukwazi ukufika kumuntu noma ubuya profita noma uyathanda noma uyahlola akuthuse ngokufa. Nakubo kunamathuna. Yo. Athi ungayenzi lento lena ngibona insuku zakho ziyancipha. Kanjani la encwaba? Uma lento isebenza ayifani ngani ukufa kubo. Ngesonisi. Acha basho bangikhuluma nawe usho uma ucasukele kahle. Sondela ngikusize mina sesixabene futhi asazana. Sondela ngikusize. Lithi iBhayibheli abaphilayo bayazi bazokufa. Kodwa abafileyo abasilutho.
akakwazi umama uzongilamulela ekufeni naye kufa kwamqondo ngoba umuntu umsiza entweni nawe wayihlula. Amen. Uma sikhuluma ngokukholwa phela sicacise, uma sikhuluma ngemidlalo sicacise. Akakwazi ukukhuluma ukunike imoto wahambe ngenabhayisikili. Sondela. uJesu why the thorns? Sondela, why am I? Ngicela umoya ngcwele akusize. Umoya ngcwele uyakhuluma njalo. Umoya ngcwele akusize. Mfundisi umgomo. Why uJesu ameva engafaka ekhakaleni? Wangafaka ehlakaleni. Why wafaka ekhaya? Why specific the head when he's dealing with the matters of the case? Uma dealing with the zeqalekiso, why uJesu ameva ewafaka ekhaya? Because Jesus knew ukuthi noma umuntu engakhonza kangakanani uma ingqondo yakhe ingaqaqekanga yakumenzela ukuthi umuntu wakhuluma nomuntu otheni namabhadi ukulinda uqede ukhuluma uqede bese thayi ngiyakuzwa sisi ukuthi wena understand why ingoba uzama ukusiza umuntu ongakafuni ongakayishintsha ingqondo yakhe. The downfall of most believers is their attitude. Yabona nje manje attitude yakho ingqondo yakho ekutshela ukuthi yabona nje uyagcina lo mzala ekhaya wena siyayimali. Ukusiza ngapha wena uyakolosa. Manje ke noma ngafika abafundisi abawu-20 emva kwami uzoba nenkinga yonke. Isimo sengqondo yakho asigugulwanga. Kanti ukungena ngaphambi kosishintsha ucabanga kwami nengqondo yami ngoba as long your mind is not transformed ngeke uwabone ushintsho lwamandla ethu. That's why Jesus says to take that thorn to the cross. Kodwa waphethe ngekhaya. Uyabona umuntu okholwayo ukuthi ingqondo isabophekile. Akasibona isidingo sika matric manje. Kodwa una 6 years aqeda. Ngoba matric ulungile, ngabe degree phumile. Kodwa manje ngoba usishumeza umuntu yena wazi ukuthi nje njoba afuna umatric ukuthi nje wathakatha. Makaso kaduka ipeni. Waduka nencwadi zakhe sekubhala. Yena vele abantu abona abantu abamfuni. Manje kokusisa ngani ngoba namanje noma ngabathulo kade ingane emzini womuntu bafuna umatric. Yini bafuna umatric ngoba ama-homework ey'ngane anzima. Abafuni noma ama-assignment othisha sayilungisa awuboni ukuthi abasibalele othisha ngoba bafuna umuntu ka-grade 4 abubuze umbuzo uhlule usha amahloni. Ukuthi usuke tuzongami ngoba uya-expose ukuthi awazi lutho. Oh, amen. Amen. When your mind is not transformed, you are not fixing your matric. You don't have patience to fix your education. You have patience on joy. We are cheated, we are shower, we are tuba, we are blutikwa, aunaba, unafoya zisemjoleni ngapi phela degree ukuthi wafuna ukushift ifocus uthatha the same strand osifaka ngapho usifaka ngale nasencwadini ngakho ubudikingi kubophekela mina ngicela ukubuza ukuthi uma ngashayela mama Mthembile uzophila ngani uma ngaphela umsebenzi lo bantu abathembile uzokwenza njani. Why I always emphasize education, especially to women? Because education indoda engeke divorce. Uma umuntu athanda ukushiya uthatha izicucu zakho uphephethe uqhubeka nempilo ukuhondla ingane zakho. Manje kuba umuntu nezimali zakhe namafakhe nezimoto zakhe uzogcina konke isicefe. Manje ngoba sishumeza abantu abazuthi njengoba nginjena ukuthi abazali njengoba nginjena ukuthi ngagula njengoba lo wafika on top with that fight.
bese abantu ke befuna ama-off-ramp yokuphuma endlaleni bacinga imishado. Yabona umuntu manje ufuna bheka umuntu ofundile nje athi bengathola lo mama lo nami ngaright mdala lo mama lo isimo sengqondo yakho uzamenza lo muntu omdala kunami ngicabanga uyawona idini likhala ngeqolo ngicabanga uyobukude ukuthi hayi manje ibhikini mina senimdala ngicabanga umuntu yakhokha athi leyo mali eqeda njalo ukuthi uzoyikhokha ngani ungasebenzi awukwazi ukujabula empilweni ngoba ingqondo yakho iboshiwe ngiyathandaza may be liberated in your mind. Ibonile le pandemic yenzani ifika yasefa yathi pandemic yathi manje kusemufonela umuntu ufuna imali uzima ukufika nje ufika emzini abantu ukuthi ufuna uhamba sebedla abantu nabakhalculate manje amabhoda shunga azaphona abakiphelele ikhatha leli ukuphanga ngasenalutho ingoma idesire ukuthi wonke umuntu okholwayo wonke umuntu olomntana kaJesu abe namaminzi akho okuphila. Ngoba elalelani bazalwane no, I'm telling you 2 to 5 years from now nobody wants to become a source of someone. Ukuthi ngadlala mina ngikhumbula imvulina ungaphethe amre ngithi nokusona manje akekho umuntu olingena komuntu wonke umuntu okhathi sisakhe manje wena lo thuma mzala malume gogo malume ncane uyathi afona badalela wathi sathi isifundo wenzani manje ngikhontana transfer ke la imoto su4 ayiwashiwe ingadi ayilungisiwe bese ubayiwashi uphihli washe ngathana thana imoto nengadi wo4 ngoba ufuna imali ngoba no one will take care abantu ama extended families because things are becoming more narrow. Ngokungafuna ufune nje kodwa ukuzala umile khulu productive ngapha kodwa ngapha kuyaqala so the problem is the capacity of the mind. You know what? Look at this pain. Look at this pain. We have seen women that are 55 above. Bevuga, beyosebenzela abantu abano 28, 32. Omama banethwa simvula ngabuhleli phansi manje uvukela imgomo yentombi nenzizwa endala ziphetha amagawuni nama remote nomthetha from next year bathumela manje ababahlele emakhaya kudala badla iy'thelo zabantu ababo manje bazale one of the most useless generation. Our generation it's useless. Good in paintings, good in sex, good in exalting, good in heaven, good in pushing utwana, not good in academics. Njengoba kusebenza nje ukukade ukuthi ngoba uthisha nje uma retire imali zokuhlupha lezingane uzoshawa islokes itshontshe ikhadi lakho lokuzowithrowa. Uyabheka imali iphelile ngoba usale igebengu ezahlule ukuthatha ithuba ngoba yena umenze lutho umuntu ophuthwe yithuba empilweni ugejwa yithuba ukuthi akamgeje off-ramp. Uthi ujika kodwa usukusomosha amakhilomitha nopetrol omningana. Some of you abathakathiwe, some of you abanamabhadi uyela esikoleni and rearrange your life. Ayike into zokuthatha nje. Ngeke umfazi uzofuna nje. Uyilability. Uyilability. Nje ngoba impilo namhlanje ubaba umafike nesinku mama afike nobisi. Ubaba befike nogesi mama afike necross. Awukwazi ukuhlala ugoqa izandla ukuthi inendoda izokwenza ingathi izokuchithela ukuthi ayibuza ukuthi yimhlaba engihambe nayo. Bese uba nenkinga. Asimenokukula kwesimo sengqondo. Awukwazi ukuthosa abazali bakhe manje usafuna impahla. Njengokuguga nje. Njengokuguga nje wena njengoba uguga nje. Njengokusheba nje uyaguga. But manje usafuna abazali impahla. Lalela abazali at a certain age, listen to me. They need to be taken out alone. Abazali at a certain age.
Noma usebenza supermarket, noma usebenza apha, but uyabonakala umuntu on a vision of life. Yes. Hayi ujophila mina ngokushadile. Never. Akamuntu manje akamuntu umuntu akubiza kancane ukubona afike nawe uyibathi inhla namanje afika abone nje indlela obaba ngayivolo ukuthi we. Akoni babheka nje, ngibone babheka. Isaka sekibheka ukoshe phansi. Uthi ukusakana kamfuna. How I desire to see a generation that is successful academically, full of more than Holy Spirit. You know, it's very difficult to convince abantu esingaguquliwe isimo sengqondo. That's why Jesus, when he was going to the cross, what after my death and resurrection, you must be free here. Amen. Then you free here. Then you free here. Isho ukuthi uyabona ukuthi umholo wodwa usebenzi. Amen. Ufuna umhola nge-15 ngapho uzama ngothepha wengapha. Uzame ngo-forever ngapho, uzame ngabe i-forex ngapho, uzame ngabe ngebusiness ngapho, uzame ubone ukuthi wenza ngoba uma uzoba nemali eyodwa ithi ifika vele usune-stress. Uma mina ukukulwa kwesimo sengqondo uyabona ukuthi umnotho awuvumi ukuthi ulinde ilanga lodwa lokhona. Umuntu onomqondo okhulekile uyabona manje ukuthi uma ngifuna ukuba liberated in financial, let me take investment ka 10 years now. 10 years man, ade ukuthi 10 what manje. Nithi waka waphela 10. Hapo right. Okawa. A liberation of mind mfundisi ngoma isho ukuthi if Jesus amazayichaza kanjani ngizwe ngomona. Isho ukuthi mfundisi ngoma uma ibandla lisazoba relevant, uma UCC isazoba relevant in 10 years to come. What is the funny consideration to save this generation? Because kunezinto thina bese enjoy kodwa le denge ekhulayo engayenjoy. Mhlawumbe ngibikhulu ifuna ukukhoza ngesabo lesibonele. Wena umile emnyango uthi isound ayifuna enkozweni. Nazi izandla. Yabo uthi manje uthi manje asinayo youth. Iyasithanda hayi ngoba engathandi. Ibona ukuthi kushona ngezandla walo should be conference yobulo uraphi izandla. Kusho ukuthi understand isikhathi obuso. But we are the leadership of the church. To be relevant to a 21st century church. How can you win this youth? How do you win? How do you have Sunday school? You never Sunday school. Uta doesn't affect. I come and together as investor, which have been cassette. Banking was happening when Mapumu 8, basically, we had about. We are one that is not automatically what money in Ghana is a look so bad. We are going to have ngoba ningane sayifaka ngo7 sayifundisa isifundo sayifundisa ngoJesu sayidedela ziyodlala sekunama-nickness laphana nama-hot dog uma ifika nje esikoleni ngani uthi mfana sokwelani asikhoma isiya ungagcina iphumelele yonke abantu iy'ngane zigcwalele esotweni with one strategy kodwa le nto kuba rigid uthi la inkozo nakwenziwa ukuthi ulosela wena liberation liberation. The church must have activities. The church must have choirs. The church must have sports. The church must have car wash. Every day we wash how much money we make per Sunday? For free. So we want to social 50 rand. We individuals, 200 rand plus offering plus time. How much money we make to one individual? I see a painting that, I see a selling, I see turning sound, I see fucking ceiling board, I see fucking my icon. You're telling me
kuba sizolusa abantu. Uthi umhlaba sengithandaza uthi kimi wendlovu yasigcine nenkinga ingane zami sifuna ukuyokhonza kwelinye isonto. Yabona? Hey uthi ngisawathe ngiyaqoloza ingane vele ikhaya. Unale inyanga athi before ngesonto nami ngidlule ngidro. Hey uthi mntwana ngitheme ngungena egate. Kodwa umuntu uthi Lethe ingane thoba lamagama asikhobe kubhala kubhala amabhengele thina bayakho baba ebhala yina idlawo yina ngayidli hawe uyadla okay baba besithatha amabhengele bafaka igaleni thayi baba ngophathina sesiqedile uthi ngithengisama ngasoloko ngibona abantu abakhonza esontweni lami balethe izabe ingane baqala ukuthi there's something that this church is doing good. Yabona bantu abadala uma ngizothulisa lezi ingane ningayazi inqondo yazo. Ningayibuza ukuthi ngifuna ukukhonza kanjani. You want to church into this. Then izofana chapter. Thanke ukuthi afethu Saturday wenu yini nifuna ukuyenza. Uma lokhu ukhipha amahla ngaphandle uthi amathini enebhlume. Ingane engalifaki uJesu yothetha lalela you lose them. Lose them. Because these people are young. Umuntu omncane lokho umbopha ngento eningi umthandela ngithi umethe evula amehlo avulele uJesu. Amen. Angahlangani nomhlaba amehlo akakayiboni kazi kubo. Amen. Make them to lead. Tell them ukuthi Sunday yini lenyanga yeni yonke. Hayi uJulu manje le Sunday yini. Ngiphathiswe ngiyacula bese yonke into ezoyikozweni. Kuze nibone ukuthi ngabe inkonzo iyangena kubo. Ningahambi nabantu assume ukuthi bayingciyeka kanti abazi ukuthi iculo lisho ukuthini. Futhi bathi Lion of Judah usho ukuthi wengane siyazi leyo nto thina allow them to grow, allow them to express themselves in Christ. Ngoba uma ingqondo ingaguquliwe will become irrelevant in this generation. Uma wakho wayikhonza la ukhokho wakho wayikhonza la wena yasuka ukhoze emadolobheni kube ngathi ingane iyathanda kanti there was no place of expression. Yeah. Tell them ukuthi September kumani camp. Yes. Send them away. Send them away. Baye eMpumalanga, baye Eastern Cape, baye eGoli, send them away. Baye ke bafundise imali yabo eCape. Tell them ukuthi uma uphela unyaka kuma financials of the church sifuna youth 50,000. But raise that man, teach them how to raise money. Baba until 50,000 odinga ku youth uphuma kanjani. Uma bawuhlanzile 50,000 babo oyitarget mina seniyazi ukuthi ndibanika u15,000 back. Go and enjoy yourself. Yabona uma nenza njalo njengoba bese kwethu kumama bakho yabona sontweni uzamo you the church is growing. Ngoba we must invest in the future in present. Otherwise we'll lose it. Liberation of mind. Liberation of mind is ukuthi ibandla line responsibility lokufundisa iBhayibheli nezimiso zempilo. Amen. Abantu bangakhulumi ngeBhayibheli bangayazi ukuthi mayihlangana nempilo wenza njani yakho. You teach this, you do ukuthi uma uzoshada get this kind of contract. Uhleli phansi akekho shadi akekho shaliwe akekho lo you prepare them. Ingane singangena umgodini engene kuyo. Lokuthula lithi ababo no sisihlala nabo phansi. But abami ngiyancama ukuthi umuntu oshada uthi sefundile. But abami umuntu ozoshada akaxoxa. But abami uzoshada ungakusabi ukuhlola igazi. Talk to your children because if you are quiet their life will teach them. Bese bezonda nini. Why? Because inomkhondo wonke okhonza. Kanti impilo iyashintsha. Asebenza. Raise up your hands and say this way after me. Say, Lord Jesus, sikuzwile ukukhuluma kwakho. Sipha amandla okwamukela izwi lakho. uKristu uJesu oyinkosi